sizokhuluma ngezindlela ezintathu zokubizwa inkosi uJesu. Leyo qala indlela sithola leli verse esifundile buka ngehla ngaphezulu ngangomuso futhi wayemi uJohn nababili kubafundi bakhe ebona uJesu wathi bheka nanto imudlo likaNkulunkulu. Abafundi ababili bezwa ekhuluma bamlandela uJesu. Khona uJesu waphenduka wababona belandela wathi kubo nifunani na? Bathi kuye Rabi, ungukuthi ngokuhunyusa umfundisi uhlalaphi na? Wasephendula verse elifundileyo wathi kubo wozani nibone. Ngibonga Nkosi. Ndlela yokuqala bathandekayo ufuna ukukhumbuza ngayo namhlanje yokubizwa kwenkosi uJesu yilena ethi come and see. Uphuma kuyena uJesu khobolwa. In other words, bazalwa uJesu unguNkulunkulu, uJesu namandla, uye obiza abantu bakhe. Bebabiza abantu bakhe, abanye bayavuma beze, abanye bangavumi ukuza. But uJesu ngalo wabiza lamadoda amabili eqala ukufoma igroup yakhe abafundi bakhe uthi wozani nibone. Come and see. Hallelujah. uJesu khipha lawo mazwi ethi woza ubone. Uyafisa ukuthi noma ngakunhlanhlatha kuphi noma ngakuphi la ukhona, but at this point in time when he makes a call kumele lo muntu ayeke yonke into but that go and see. Hallelujah. Amen. Jesu bazalwane uyavakashela. Bese ufikile kuye, ufike uhlale naye, udle naye, uze umsoco wokudla naye because uvumile ungozani libone. Come and see. Hallelujah. Amen. Ithazi intathu lezi lekufuna ukukhuluma ngazo but ngifuna ukugxila kakhulu namhlanje eyesithathu. Lena yokuqala nje iyakumema ithi wozani nibone. That's how Jesus started in ministry yakhe. Ngokumema those closest men ababehamba naye babiza abafundi. Wababiza ukuthi wozani and witness. Hallelujah. Nani bazalwane uma inkosi uJesu ngephimbo lakhe ithi come and witness. Woza ubone. Siyadembezela bazalwane. Ziningi izindlela esibizwa ngazo. Kwanamhlanje nasokhunjuzwa ngenkosi uJesu ukuthi yashigamelokho amabili wozani nibone. Wozani nibone. Come and witness ukuthi ubani lo elisondelene naye. Amen. Ukuze umazi uJesu ukuthi ungubani kudingakala ukuthi uzwe iphimbo lakhe. Amen. Usondele kuyena. Once wangena wangisondela kuyena, then you are going to see uzombona ukuthi ungubani. Uzomazi ngokuthi uvume uwoza ubone. Hallelujah. Amen. Esibili indlela Mark 1 sehlanqane nje New Testament sekuMark chapter 1 verse lakhona 16 chapter 1 nifundaka nje chapter 16 instead. Okay, chapter 1 verse 16 uthi
amazwi enkosi uJesu wathi edlula ngasolwandle naseGalile wabona uSimoni noAndrea umfowabo kaSimoni bephonsa inethi olwandle ngokuba babe ngabadobi. Verse 17 layilazi bazalwane another call. uJesu wayesethi kubo ngilandeleni ngiyakunenza nibe ngabadobi babantu. Base bawashiya masinyane amanethi bamlandela. Le ndlela yokuqala esikhulume ngayo uJesu ufuna abantu bazoba ofakazi ukuthi ubani lo muntu ovele ezulwini bamselela. Ubani lo muntu ogama lakhe nguJesu uthi come and see. Ningezwa ngabantu but nisiboneleni ukuthi ungubani lo Jesu. Vuma uze. Now the interesting part ila esebiza ke manje laba kwesibili. Laba kwesibili banikeza more than the group yokuqala. Ngoba yokuqala uthe wozani nibone. Nawe kwesibili uthi uJesu wayesethi kubo ngilandeleni ngiyakunenza nibe ngabadobi babantu. In other words bazalwane inkosi uJesu ayigcini ngokubiza ukuthi woza uzowatcha, woza uzobona. That's good. It's a call by Jesus bazalwane. Now this if you're a watchman ngalendlela ngolakho mama khona inkosi abayihambayo kuthiwa watchman prayer. Yes. Yeah. Ziyabuye lapho kusithandaza ubusuku bonke. But lana bazalwane ekutheni uzombona. Utshela abangani bakho ukuthi lo Jesu ngimbonile. uJesu wenza ukuthi, uJesu wenza ukuthi. Dlula ke lapho manje. Kune group yesibili uthi wozani ngizonenza abadobi babantu. Mayibonge Nkosi. Lapho Jesu uqulisa isandla manje ukuthi ozayo kimi ngiyamshintsha. Amen. Ayekho lekade yona abe omunye umuntu. Osengeqiniso wekuthola lento esibiza nge-transformation. Hallelujah. Uma uvumile kuJesu weza kuJesu awugcini bazalwane ngokuwatcha but you get transformed. Uyashintshwa kuba omunye umuntu. Uzakhona bani? Amen. Uyabiza uJesu bazalwane. Uyabiza bese yaguqula from what you were. Uyakhulisa from what you used to be. Lana bazalwane uthe ngizonishintsha kulesimo senu sokuthi ngabadobi bezinhlanzi. Uthini ngilandeleni ngiyakunenza abadobi babantu. Who is better bazalwane umngane omkhulu kumdobi wefish nomdobi wabantu? Umdobi wabantu. Because lo dobi wabantu usebenzela isu. Amen. Not only the stomach but isu. Ukuthi abadotshiweyo ayaphuma ekubhubheni bangene ekuphileni okunaphakade. So step number 2 bazalwane esithandayo sithi uJesu uyamshintsha umuntu ambizileyo amenze akwazi ukwenza izinto ezinkulu, like being a fisherman of people, umdobi wabantu. In other words, uyamkhulisa uJesu umuntu ambizileyo. But ngoba namhlanje bazalwane vumani ukubizwa nishintshe bazalwane. Awu Nkosi nizwe bani ngikhulumana. Amen. Liyazwa. Vumani bazamshintsha. Yilo Jesu sibizileyo. Come and see. Later on, come, I want to change you. Amen. So bazalwane asibe ngabayibisele ukuguqulwa ngeNkosi uJesu. Nalo guqu esibona lana
it's not just a change, but it's a change for growth. From one level to another. So ngizothi namhlanje bazalwane silindeleke ukuba sishintshe from one level to another. Low level sibiza nge-growth. Bonakala into ezintsha kuwena. Bonakala new ability kuwena. Bonakala wenza into obungawazi ukuyenza. Manje usuyayenza manje. Hallelujah. Lapho banikezwa amandla bazalwane. Kuthiwa bena amadolobha ofishi, but today was hard to me, and I'm going to change you. I'm going to transform you. I'm going to make you grow and become fishers of men. Hallelujah. So yes, ulindele ukuthi ukhule. Hallelujah. Step by step. Step by step. Step sokuqala, come and see. Salve Jesus. Uyenaya. But I think it is good. It is good to come and sit with Jesus. Very good, but I do that. I will clean it up. Kumele grow from a level of uyona to another level. Amukela ushide Nkosi uJesu. Jesu wayesethi kubo ngilandeleni ngiyakunenza nibe ngabadobu babantu base washiya amasinyane amanethi bamlandela. Another concept evela labazana ukuthi uma usubizela ukukhula awuzohlala neNkosi uJesu. Bazana ukukhula kunezinto ozishiyayo. Kunezinto that you forsake so that you grow to another level. So amadoda balindele ukuthi kulesi step sesibili manje ashiye something so that ezothola i-development ne-growth. Bashiya lawo. Seyivesi ozalifundana. Bashiyani? Alo ngesilungu ndazama ukufundisa sizwe. Sebewashiya masinyane ini amanetha bemlandela. I'm saying to you bazalwane, if you want to achieve number 2, I know. If you want to achieve step 2, you have got to do what was on it. Leave other things. Forsake other things. No matter who gain a house, but who pays what we get alone and follow Jesus. Amen. Give to me more ways of just always again. Hallelujah. Follow me. Now I'm not there. You worship us. You pray. But we are Juna Lapo, Zinanesa Way. What we just land, come and see. Now I want to develop you to another level. But this level, it means what you forsake other things. Now the Russian was either way Pilangan, or my net, or she about Ginalaman. Catch it. Never one cause. So, you don't know, and before the booty, this is the cool, remember, since I 10 minutes. What mouse would taste was around. I'm not far from no 5 years for our call. Mrs. Silis. There must be a difference. What own shine of Jesus. He called you, but come and see me. Where's the middle of you? Later on, more than the scriptures done.
The second call was done 9 months later. Ngizonenza abadobi babantu. It was 9 months later. Bahlala naye abafundi bakhe bemlandela befunda ke bebuzana ubani kanti lona. Abanye bethi hayi siyamazi ubani bemlandela ukuthi usathi ke manje senihleli nami ngizonenza abadobi babantu. Hallelujah. So people pray bazalwane to move from step 1 to step 2. Kumnandi la. Ayikumnandi nathi siyajabula nje ikusho kumnandi hleliwe. Futhi nje ngasikhuluma isikhuluma nje ibandla sinqoma umkhulu balo wathi umunye umzalwane hayi ngaze noma ukhuluvelo umfundisi wakho ubiza noma yini nje afike ingene ngaphakathi. Zabona saphela umnqomo lesinqomo. Bethukiza nokho wena masongene phakathi ugcwele yonke inhlobo lapha phakathi. We don't care ke sibazalwane uma uJesu ebizile weza. Then step 2, change, be transformed, accept growth, change. Awubonakala ukuthi nembala ubiziwe because uJesu yakutshela ukuthi uzokushintsha from what you are. Hallelujah. Second number 3, my presence of Father. 1, come and see. Ozani ningibona. Amen. 2, ozani imkhulu. Amen. Navuma sana ukuthi ngazo kanemthando. Ozani ningibona. Size sonke kuJesu. But 2, ozani nginiguquke. Amen. Ase 3 ke manje bazalwane. 3 Same Matthew Mark chapter 3 manje. Verse 13. The 3 verse 13. Something now too. Wamisa abayishumi nambili ukuba babe naye nokuba abathumi baye ukushumayela. Amen. Now there is number 3 call bazalwane. Call number 3. Call number 1 wozani libona. Esibili wozani imiguquko. Esithathu come and serve. Amen. Asifunde futhi isingene kahle le lesithathu ngifuna ukuthi wayesenyukele emhlabeni wabezela kuye ababefuna yena beza kuye wamisa abayishumi nambili ukuba babe naye nokuba abathume baye koshumayela. Yabuze mehluko zami ubiza abathathu. Ubiza lokuqala wozani kuJesu. Sesifikile kuJesu kumnandi wozani nginiguqule. Amen. Okwesithathu wozani nginithume to serve. Wozani wami ayisibambele ngoba imnandi kakhulu kumina. Ibandla kaKristu Jesu libiziwe lavuma. Yes. Likhona ebandleni. 2, kuthiwa alivume ukuguqulwa. Abanye banikazi abanye bavuma utransform. Okwesithathu kuthiwa vumani nginithume. Bayibonge Nkosi. So number 3 bazalwane uthi come and serve in the church. Usukhona usuguquliwe. Serve the Lord. Bayibonge Nkosi. And that is very specific ukuthi nginithume nenzeni bazalwane niye koshumayela. Le group ke bazalwane le ikhethiwe ewu12 bayaningi abantu bemlandela uJesu.
abafundi baJesu bonke bebaningi, but this time around sekhona the specific 12 ochuzwayo wasebanikeza igama elisha lokuthi ngabapostoli. Amen. Same apostoli okuyibona abafundi bakaJesu. Lana ke sithiwa ke ngiyanithuma ke manje ukuba nihambe niyoshumayela. That is why sine understanding ukuthi ozibiza ngompostoli obizwe kuJesu wasamthuma ukuyoshumayela. Then there's an apostle. Amen. That is why abapostoli ababebiziwe babo-12 wafo yedwa ukuzenga okubalo Iskarioti babeka uMartinus ongasangaduma sazi lutho ngoMartinus kwenzakalani na. But asavela uPaul bathi nami ngumpostoli ngoba ngisahamba endleleni yaseDamaseko uJesu wangibiza wakhuluma nami. Hallelujah. Wathi hamba. Amen. Yoshumayela. Jesus is calling us. And we are here today. We are here, some of us every day. Number 2, because Jesus keeps on through our preaching. Yes, doing great things, but performing as honor. Kwesithathu laba bemangena kuthiwa abaserve inkosi. Webazali bami ngifuna ukugcina ngale ndaba yokuthi ebandleni kaKristu Jesu kuyasevwa. Bazalwane wami, kwezana ebandleni kaKristu Jesu kuyasevwa. Sometimes level 1 level 1 besithanda nebazalwane ungazinyezi ngalo ulevel 1 ulevel 2 besimthanda oguguliwe, but esimthanda kakhulu bonke ulevel 3 osevayo. Sisize sibe nabantu abavuma ukuseva ebandleni. Come and see, come and grow, come and serve in the church, in the house of the Lord. Now, serving in the house of the Lord does not mean these are preachers right now can get microphone. I wish you all. Never I wish you could bank is on a pulpit. I wish you could bank is on a go ushering. Doesn't mean that. To serve the Lord, to be prepared to put him whenever you are there. Hallelujah. When every time we need to get you are there. You're serving. We are called to serve level 3. If you have a group, as a group pass level 1, level 2, level. By the way, level someone goes on LCV or level 1, level 1, level 2 and 3. But anyway, level 2, level 3, level 4.